yazi wena ngicika umnqondo ke Jago umnqondo wodwa umnqondo nje yabona nje umnqondo nje uqela wona Jago ngiyambona imali ngizoyenza kade ngicela kwena kubhuti wakho ke vele ke uhlanga lapho vele wena le mali kabhuti wakho kuba wena wayelala naweni wangalali ngani naye engabe ngona la naye uhlanga ingoba ingane ehlukumezekile sihlukunyezwa kubazi sihlukunyezwa basebenza ushiyela imali wena imali wena angani wena ufuna ukudla imali kabhuti wakho uyazi ukuthi mina ngizoyidlela nemali zakho ubani kahle kahle lokutshela ukuthi ingane sihlumezekile uthini usihlukumeze kanhlelani futhi yini enye ayishoyo njengoba sengichazile nje ekuqaleni ukuthi ingane ziyahlukumezeka like entweni zesikole ingane ehlukumezwa nali impondo la se-Eastern Cape lona leli impondo lithi khona ingane endlini ingane ezincane lingenise zona namadoda lala namadoda endlini kukhona ingane ukuhlukumezeka lokho okwesibili ingane azikwazi ukuya esikoleni mayikhona lwedakiwe nalamadoda akhe la wangenisa endlini ngengizwe ngani ngemnake lalela la uyayizwa ngengizwe ngani mina ngoba nakho senifuna imali manje seniyasukuma nisukumela phezulu umuntu owayeshawa lapha kwakuyimina ngiyipunching bag nani ngekho nina ngangithanda angani kanitshela uyabona ke nayi ke bhuti into la nimfake poison ke naye futhi akathi nizofaka poison kwasaka wena ngoba uyeyisa ngangithandani ngishaya ubhuti wakho ngangithandani angijabula hayi bo uyangibona nginje uyangibona nginje sasekuphi thina ngiyakujabulela nina lokho mina nje hayi bobuka kwasakwalona lena ungijwayela kabi kwawena hayi bo wena ungijwayela kabi uyangijwayela anuzoyiva yabona nje yabona mina ngiyaqaqa ufuna ukukhombisa bona ubumpondo obu